Senzo, yazi abantu bakhuluma iqiniso uma bethi umuntu ungabomthemba. Uyinkabi Senzo, ubulala abantu abaningi kangaka. Thula ukuthi ingane yami ingenaphi lapha ingane yami. Yazi wena uyingisha wena, ngiyakunyanya wena, yazi usathani wena. Wena Sikhotheni. Wenza i-drug deal. Ngaphinde ufonela umngami yazi. Ngilalela la wena. Ngiyakwazi wena ungazi. Watch your back not. Wathanda Sikhotheni akusabisa wena. Bengisaba ukukutshela Senzo. Usabani? Ngisaba ukuthi uzolwa izimpi zami Senzo, ngiyaxolisa hle ngicela ungixolele. Yazi uzimandla ukula lesithonga sazi. Sona sikwazi. Ma, usahleli. Umsakazi Senzo uthi ubulala abantu. Wena, akumenyezwa nezinto ezinje vala umlomo wakho. Hawu kodwa Senzo, yinto uthi uvikela ngayo lena ngami. Pho indaba wena ungasivezanga uveze mina ngedwa. Awe nako kuna mtwana. Budi. Hayi ngicela ngene ngaphakathi. Sizoba kahle. Hayi yabona ukuthi khona umzimba nibuya kuwo. Ngicela ngene. Sikhulume. Hayi nginani ngasasa. Abantu besifazane besenzile nazana.
Kodwa kuyindoda yini le? Isho umuntu osifazana azabe nje. Yini ungayibophisanga ngale njalo? Ibhuti ngizamile kakhulu futhi. Amaphoyisa adla entendeni isandla sakhe. Bayamsaba. Angithi ubuya asebenzisane nabantu abadayisa imiso. Hayi. Futhi abantu abadayisa idakamizwa. South Africa abantu abadayisa idakamizwa bangaboshwa. Balibulele izwe abantu. Iyafa kancane South Africa. Yena ibuleleka ngoba ukubuye edayisele izingane zesikole. Lapho umphakathi umazi njengemvu yenkosi. Ekhaya isilwane esihlala sivutha umlilo, bodla umlilo. Ehleze ngitshela ukuthi umposha yena ngisuza yena. Manje bekwenza yonke lemgilingwane lengane yakhe ibuka ngoba ilindelana bese athola ithuba lokuthanda lemgilingwane yakhe. Kube ilindilale ngoba ingane akuyona yakhe, ingane inokabwana. Ngiyabuza Ntokozo. Ngisebenzisa le kamera la ngaphakathi, ngisebenzisa ngaphandle. Ngiyabonga futhi. Kodwa ngizokwenza isiqiniseko sokuthi bese ngithola indawo sihambe. Angifuni ukuba umthwalo kulo. Hlala ngadona la ekhaya, hlala ngikulawo mzangethu. Ngingahlala nje ngesiphi isikhathi esidinga. Ngiyabonga futhi. Understand angike njabulo ngahluloko usibamba mina ngavele ngakhecha ngikhechile funa wazi intombazane ithandile ngithemba la Abona ngihlole. Amusungihlanisa wena Ntokozo. Ekuseni kangaka emzini abasuya ngqunule. Ngicela uhambe egcoka. Njengoba ngishesha ngisho ngiyagqoka. Simbona ngaba. Siyaphila. Silale kanjani? Silale kahle futhi singezwa ubuhlungu. Hayi, ngale kahle. Saphatha umsebenzi la. Awu njengoba ngithi ngikwenzela i-breakfast nje. Hayi, ngizodla. Semnisi. Kulungile uhambe kahle. Sala. Usinalo. Hayi yabona ke ma. Akunyona yana ifuna qola bam. Angizwanga bamncane wenzeni. Hawu ma. Angithanda ukuthi amsejuice. Ngchama endiyamelta umkhuluma naye. Njengoba naye melta bekhuluma nawe. Hayi in love shade. Ntokozo njengoba ngithi kusasekuseni manje ukuthatha bona utshwala. Sicela ukuthi wethu laphansi la. Sambile umuntu wethu nchama nge-breakfast ngizopheka. Uzakhala wena dosi yazi. Awazongiphathele ekuseni shini. Oh. Thandwe sothi Hambe uyohlubula nje wena. ebo. Ungcumile emzini yabantu ufile nje. Thaba mina ngipheka. Phela mina ngichama. Hawu uyaphapha Ntokozo yazi. Uphaphile. Ngicela usuke phambi kwami no-onion. Suka. Sala yona ngiyapheka. awushiye sokala kuthina lesijabule ngoba ilona lenza ukuthi ngingabazi ngisemathandweni mina ngikhethile
Yebo, yonke into kahle. Kuwe Ikahle ma. Ucanga ubaba umncane. Ilento ayiyo noma ilento azama ukuzenzela. ukhuluma ngani manje ngane? Ubaba umncane obusekadokotela. Wathatha i-leave wazoba right. Ma, ingabe ubaba umncane sinathandana yini? Ngidala manje phela deserve was. Akuze sihlale phansi sikhulume ngane. Yebo kuyiqiniso ngane yami. Siyathandana sinosenzo. Noma kube nzima nje ukuthi ngimuphi ithuba ngiphinde futhi ngimthande. Ke understand ma. Mangabuka mangasidala uzosungula ikhampani lakhe. Uthi uzofuneka ukusebenza. Nami ngihappy ngane yami yazi. Ngihappy ukuthi ngithole umuntu ongenza happy appreciate futhi. Nami happy ma. And mama, please don't mess up, please. Hawu Dokozo. Soze. Ngimesaphi ke ngane? Ngane yami, ngiyazi ukuthi sibuye kunzimini. Kodwa lesi sicelo esisha sokuthi mina nawe sijabule. Masiflasha kangaka manje ngathi isokela yakho. No, dog. Sithi siya-understand angike njabulo ngahluleka ukuzibamba mina ngavele ngakhetha ngikhethile Senzo. Yazi abantu bakhuluma iqiniso uma bethi umuntu ungabomthemba. Uyinkabi Senzo. Ubulala abantu abaningi kangaka. Ngikade ngicela ntokazi. Ngathi ungangihluleli. Ngiyakuthanda mina. Thanda kweqiniso. Soze ngilimaze. Ngizokwenza noma yini ukuvikela. Futhi ngizokuphatha kahle. Soze ngilimaze. Yebo ungiphethe kahle impela. Kodwa leyo ukuthi ubulala abantu mina iyangithusa. Manje uzokwenzelani? Uzongishiya? Cha, angikuhluleli mina indlela ofisa ukuphila ngayo. Nemisebenzi inqabile Senzo. Ngakho ngeke ngize ngikuhlulele. Indaba ukuthi ubaba wabulawa yinkabi, ube namatekisi. Bekubani bakho? Beku2 cent wasentuzini. 2 cent. Yebo uyamazini. Cha, ntokazi. Ngizokuphatha somewhere. Ngiyathanda yazo. Nami ngiyakuthanda. Mase ngafaka Nkosi yami. Ngisuka ku-drug dealer, ngizongena kwinkabi. Pho yingane mangisho ukuthi ubaba u2 cent ephuma idiza kangaka. Mase ngafaka. Ikhona phela into ubulala abantu. Ma, usahleli. Umsakazi usenza ukuthi ubulala abantu. Wena akumenyezwa nezinto ezinje vala umlomo wakho. Ma, yini ngathana ndaba nempilo yakho? Yabona ngane umuntu mesekutshela imfihlo zakhe. There is no way out.
Ucabanga ukuthi ngiyathanda ukuthi ngibe la mina. Ma, bese ngapakela shintsha indawo ngaphinda sithole. Ingane yami, ubaba ubeyinkabi. Emthanda, emvikela, ngakho konke anako uma ubungeke uzumthinta uma. Chaza ukuthini ngaloko ma? Engikuchaza ingane yami ukuthi ubaba umncane wakho akasoze asibulale. Uzosivikela ngoba uyangithemba futhi uyangithanda. Ma, awunasiqiniseko saloko. Come on mama. Ngane yami samdingi ubaba umncane wakho. Uthulani wengifonelile. Engitshela ukuthi uzongikhipha ulimi ngiphila. Wena uyokusika amabhele uma kungaphela liviki singabuyile. Hawu, ngoba uyena nje bekuhlukumeza ekushaya. Sekufunani futhi? Ngisiqiniseko saloko ma. Bathi ngikhombise nansi imessage. Ngisendele yona. Usend isibhamu nenhlamvu ezu4. 2 yakho, 2 yami. Senkingeni musima. Somele silwa mncane ngalento soletho azomfica ready. Yina ngitshela ngene ngithi semdingi ubaba umncane wakho ukuze asivikele. Yo, ayibunzima ke mali. Ngene. Ngithi ubaba umncane wakho ngimtshele ukuthi eze ekhaya street neshayisa. Akukho kungenakhosi. Angazi noma ngimsendele uWhatsApp noma ngimfonele straight ngoba phela isikhathi sokushayisa sakashaya. Thula ngithi ingane yami ngenaphi lapha ingane yami uyazi wena uyinja wena ngiyakunyanya wena yazi usathani wena usathani ingenaphi ingane lapha ayiwezwa nginyanyisa yazi angazi bengungene ngani wena usathani ngempela. Wena Sikhotheni. Wenza i-drug deal. Ngaphinde ufonele umngami yazo. Ngilalela la wena. Ngiyakwazi wena ungazi. Watch your back ndoda. Watch your back. Wathi Sikhotheni akusabisa wena. Bengisaba ukukutshela senze. Usabani? Ngisaba ukuthi uzolwa izimpi zami senze ngiyaxolisa hle ngicela ungixolele. Yazi manje kula lesithonga sazi. Sona sikwazi. Ngiyaxolisa senze ngicela ungixolele Nkosi yami ngiyacela hle ngicela ungixolele. Azenze lungisa. Mhlanje ntambama khanda kumele siye khona. Ma, uzohamba naye. Ngiyaphi futhi? Ungiyeke wena ngane. Ngiyeke ngimbuze ngakho. Ngazelaphi mina? Ma kanti awuzange niba mncane kimnanga ngalesike ngale ndebe yethu. Awume. Awungiyeke hle. Hey. Ma, kwenze njani? Veniphi ubusuku wami? Ngikuzwa. Ha. Umbulele. Bambulele. Ntokozo unike mina isibhamu. Wathi ngimqedelele. Ma, awuna choice. Bekumele kufe one phakathi kwenu. Usefile, sesifree manje. Ubona kanjalo lokho ngane yami? Awungehluleli. Ma, lo ngithatha ngokuthi wena bakuncane benibikela inganini ebesengozini. Ngiza ngimthanda ke bakuncane. Ngiza ngiphephile yini nje. Yazoze wangikhulula ngane yami. Ubaba umncane wakho uthe kumele ngihambe namhlanje ebusuku ngenyangeni yabo. Ngiyogeza isinyama. Vele ma.
Balekile lokho ukuze ukwazi isithunzi sakhe singalokhu sikulandela. Isifile manje nje. Hawu. Wona wasukwazi kangaka manje lokho. Ukuthatha blog. Ngiboma. After ukuthi ngiziba kuncane ingabi. Ngingenze research ya YouTube ngithola information. Kusem. Iviki lonke. Ngibe ngihlele enyangeni ngidlala nemithi. No choice na. Ntombozo. Izimo lento yenza. Ana choice. How into the games dance. Yeah. Wena sokuyijoke manje kuwele. Ngijoke manje ngibulala umuntu wena soyajoke. Akukho kanjalo but no choice. Nidliwa yini? Kwenze njani? Ngathi khona into ofuna ukuyikhuluma nje. Le khona into efuna ukuyikhuluma. Ngale nto le. Cela ukuthi ungayithathi ya. Ngayithathi kabi. Ubona mina lo msebenzi engiwenzayo. Kune procedure ngaphathwa khona esolandelayo. Ke. Senza lo msebenzi. Hawu. Senzo. Sikhuluma ngamuphi umsebenzi owenzayo? Yawazi umsebenzi engikhuluma ngawo. Kodwa manje fanele ngikhombise yona lesi. Ayithathe yona. Ngibingelela umsebenzi wami. Imanje lesisebenza ngale nami kumele kube nento engiyivikela ngayo. Uvikela kuba? Ya lo video le. Hawu kodwa Senzo into othi uvikela ngayo lena ngami. Pho indaba wena ungasivezanga uveze mina ngedwa. Umthetho wakho wona so protocol yethu la. Awusenzo kodwa Nkosi yami. Ubona ngale video le. Alofakazi lo la. If I go down with you. Mina nase sipase ngaphandle. Sipase ngesibopho segas. Safa sinadla. Senzo. Makwenze njani? Mama hlala kuncane ngaphandle ngiyabingelela kaphendula mama. Mama. Ukufunda ndawo. Ambulala kahle. Mama ngiyakwazi ukulala kwenze njani? Ngikhuluma nami kwenze njani? Mama. Mama. Ugogo. Khuluma nami kwenze njani? Yo. Hey. Ayibo mawuqedi. Ngiyathetha ngifuna ukuthi ngithathe izinto zonke engizodinga. Ngiyeza manje. Not like ye Paris and stuff. Hayibo Ntombi ngithi uzwile ukuthi ngisabhukhelwe nehotela ukuthi mangibuya la ngiyakhona ngithi kushaya umoya. Okay, qeda isikhathi sambile. Yini loyo? Manje mama usho ke ngibakubhukhela hotel buwedwa vo awucabanga ukuhamba nami. Nime Ntokozo, entweni zabantu abadala nimi silenze sakhe isikhathi.
Mama awazi niksi ngizokufundisa masiphambili ukuthi kuchofwa kanjani. Kahle kontombi. Awumi. Qede ukukhuluma qede. Le yami ngedwa nje ntombi. Uthi kwenze njani? Ngizocala ngongi-add ngifika lapha egcekini sewotela. Udokoza kusala. Lalela igame njalo. Yeah. Ngithanda ukundana. Ngicela phela ukuyekela ukuvila lo baba ke. Phakela baba uncane wakhe ngithi yamazi ukuthi nawe uyadlela shem. Uzopheka Ungakhohlwa ukwenza no check. Ha. Yebo. Bye. Bye bye. Hayi yo. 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 Ngikuthi ngidlala igame nje ngesikhathi sibona ukuthi ngistop. Ungathula utazi yami manje. Ngesikhathi singakanani mina? Ngesikhathi esanele sokuwa lobuhle bakho. Funza ngicede uma wakho. Yebo. Azi ngicabanga la. Ukuthi uma wakho angasekho kangenkonto kwamanje. Wena usizotake over. Asho ukuthini baba? Dala mama uyazokhuluma mina ngithatha umoya phansi sizwana ngithi Yebo. abamsini sizoyenza le nto le kamnandi sizwana hey asamplini uzojwayela yaso uzojwayela ubanga ufuna ukuthi uzojwayela sa ngoba msimbi uzojwayela
ngani yami. Ngathi bengazi nje ngiminye kabi ukuthi umtholo ukhona. Ngingagcina ngathi intombazane yamama. Sesiwe. Ngani yami kwenze njani? Wasungithusa manje. Ntokozo khuluma nami ngani yami yini manje? Khuluma nami mntanami. Yini ngama? Hayibo ngani yami uyangithusa manje yini inkinga? Kwenze njani? Khuluma nami hle. Ngikhathazekile mama. Awungani yami usukhathazeka sengikhona manje sisi manje songazi ukhale kangaka pho ngokuthi ungikhumbulile. Yabo. Khuluma nami mntanami. Ntokozo. Ngiyahle makhuleka. Ngiyazi ngani yami ukuthi ngishiya isikhathi eside. Nami bengifuna ukuyoshawa umoya. Angithi uyazi ukuthi kwenzekeni la ekhaya. Ngigeze nalesinyama. Hayibo girl. Hayibo Ntokozo. Hayibo nayo imhlolo yami kanti kwenzakalani la ekhaya? Nayo imhlolo yami bulengane. Yazi baba khona ukushaya amanzi la. Lengane ayikhulumi lutho isivalele ekamelweni. Yena iyaphalaza futhi. Yaphalaza. Ade kwenziwa yini lo? Yanazi. Uyadluwa nokudluwa. Ingabe lengane ikhulele kusomele ngihlale phansi naye ngikhulume naye. Ukhulelwe? Baba ngisho ukuthi ukhulele ngithi ingabe ukhulele kumele ngikhulume naye. Hayi nkosikazi hayi. Ingane nje ukuphatheka kahle nje uyabona nje ingane idla konke idle kufunayo ishenga. Ingube futhi uyadlelela ke lo cabanga kanjalo kodwa baba. Hayi injalo nje. Ngeke usiqiniso. Ngisaphuthuma khona ngikuphuma la. Awusuyahamba ufika nakufika nje. Mfowethu ngikosanza ukubona lethi yazi. Ah okay baba. What's your life? Hayibo. Abazali bami musilapha. Ubhuti musilo. Senzo. Usenze benzeni abazali bami Nkosi yami?
Ngihlala nombulalo abazali bami, ngihlala nombulalo ubhuti wami, Nkosi yami. Nkosi yami. Umbulalo abazali bami nobhuti wami. Nkosi yami. Kwenze njani ngoba ngathi wena isipoko nje? Ntokozo mntanami, ubaba abazali laba, abazali bami ubhuti wami usenzo Nkosi yami, usenzo ngibulele ngiphila. Nkosi yami, awungihlelo nosemkhulu kude endini usathani ithe yasho ukuthi uyinkabi Nkosi yami abazali bami, ngihlupheka kangaka ngithathela abazali. Ubhuti wami Nkosi yami, Mama, yabona usinde kanjani ke? Nganami bengimncane ngihlala nogogo. Ntokozo iy'thombe zabazali bami lezi nobhuti. Bengisasemncane ngihlala nogogo Nkosi yami. Ma, sengangendaba kwalo nami ungidlengulile. Ini? Ntokozo uthini kimi? Ma, nomuntu ungidlengulile. Wathi kimi ngakutshela uzokubulala ngibulale nami. Awu Nkosi yami useziqedile ngami yazi ngiphila. Awu Jehova. Masibaleke sishintshe indawo. Ntokozo ngane yami akusizi ukubaleka, uzosifuna azasithola, uzosibulala. Manje masokwenza njani? Ngane yami ayikho into esizoyenza manje. Usathani. Ayikho into esizoyenza. Into ekhona nje uzosibulala. Bazali bami kodwa. Ubhuti wami kodwa usenzo Nkosi yami. Awungane yami nawe kodwa Jehova, uthuleleni ungasho. Usenzo ukwenza umfazi la endlini. Uzugulelwe. Kodwa usenzo Nkosi yami, kodwa usenzo Nkosi yami, ungenzani makangenza kanjena? Ntokozo. Isisu sasenzo. Lenhlanhla-ke besengiphakele vele. Uyaphi? Ngisathe ukuthi ngibolo ba. Akanangithi ngokuba phansi. Ngicela ukuthi ngizoshoda ngekhali ngesilapha. Hayi. Saphelela khona zonke inkomo zakithi. Ayabona la, ngakhetha ngosazona. Ngakhetha impela yazi. Ibuya shane ebhodweni. Itswele right. Azini kwami hot fafa itswele. Uthi uyaphi mawusho? Fafaza. Indoda ayibuza. Indoda ayibuza fafaza. Yami indoda pho ngibuza. Indoda ayibuza. Eyami indoda mos. Kade nifunda lapha ladies house. Ayibuza lo. Khiphunyao la. Asibone. Awudunyela ngakutswayi bafuna ngibulala ngetswayi. Uzalikhipha. Awenza usubhela lonke na. Uzalikhipha letswayi lifaka. Ngandlela yini na? Awusho. Ukuntokoza. Ngiyacabanga khona ikamela noma uphumile ngazi. Ngithi bengilokungibeka lana ngazi ukuthi uphume nini. Ngiyacabanga khona ukuthi ngiyakwenza ikamela. Azini. Angikhumbule nje kusazana. Yabo nje wasishadile manje. Sesibhale lapha eHome Affairs. Sesishadile phela songowami. Sesimunye. Sengithenge nomuzi. Kusazwana. Siyaphuma. Lashethe impilo zelo.
And okunye ngizodwa nge-ID yakho kodwa kushintsha iwili yami ngibhale ngapha lalela ungabusakudla nokudla ungane ngibele ukudla wazibo yekela ukudla baba ungakudla ungane ngibelanga ukudla manje Senzo wena wabulala ubaba uthi usendweni wena lalela abakhabula wanganyini babula ubaba ongizalayo naye bengakabi sithandana abula wanganyini babakho abula wanganyini Wesenzo ubulela abazali bami wena wabulala ngisho ubhuti wena ungisathana wena Senzo ubhekile ngisho ingane yami uyenza ingane yami umfazi la endlini ngifakeni cha le bhandi othi wena sibophile ngalo asizukuhlukana mina nawe phezolo kusablackmail futhi ngitshela ukuthi siyibhandi linye liminyaka ibhandi engalazi kanti ngihleli nosathana la endlini wena kufanele ukufa wena uzongitshela ngamawili ungitshela ngomuzi ufuna lokho ibhandi elimnyama ubungitshela ngalo sathana sefinisha isihogo wena sikufanelanga singazolifanele yini wena usathana wena usathana Nkabi angithi usho njani uthi wena inkabi wena yifa sathana uphendula ingane yami umfazi la endlini ngiphelela abazali phezulu uzongitshela ngamafa yilo le bhandi ubukhuluma ngalo ungitshela ukuthi wena mina nawe sibophelele asisukuhlukana ngiyachakha ke le bhandi namhlanje yifa sathana yifa kufanele wena ukufa ukuphinde kaningi ngapi nali ibhandi obongitshela ngalo uthi ibhandi sibophelele mina nawe ewusathana mfana ngazi ukuthi beqoshaphi kini wena sathana endini ngibulelela abazali ngidlokulela ingane ngizolo kuzongitshela ukuthi yaqolisa bokumsebenzi muni loyo umsebenzi onjani wokuthi ulele nengane yami ngisho isikhopho nina kuzungena abekho abanje ngabe ngiyakuzungena uyojikisa isikhopho wena usathana nali ibhandi ngiyaqhaqa ngibona nani ukubhoda mfuku la wena yifa njani ngiyakuzonda wena angazi ube umqosha wena bekungena ngani bekungena ngani yifa ngisho ukukhohlela lokho kufanele boda ufe sathana yifa sathana yifa nali ibhandi elimnyama ubungitshela ngalo ngihlokulela ingane uphendula ingane yami umfazi uzuyayimithisa uyitshela ukuthi uzombulala ubulale nami engangitshela ingane akha usathana yifa ngisuki la ngakuboni wena ubhoda kumele ubhodle wena bhodle ngubone kanti ukuthi uyafa good yifa sathana nasesikhopweni la uzungena wena bayokuqosha esikhopweni wena mama wenzeni Ntokozo ngene kameleni ngithathe ikhwami bese ngipakishile vele Samba.